Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla esiZulu, uMngwenyankomo uSavukazi uMvuleni, intokazi ezalwa Mkhize. Today ngivashele i-guest yami ezosichazela kabanzi ukuthi why ila and uhlushwe yini emphefumulweni wakhe, siphi isigameko esamehlela ezefisa ukuzongivakashela. Sawubona. Sawubona my sister, Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiright nami. Ngicela ukubulisa ababukeli emakhaya mase usitshela igama nesibongo. Sanibona nonke ababukeli emakhaya, igama lami okuhle wakagumede Sibongo. Ngivakashele la ku-Black Life. Ngizoxwayisa abantu ngesigameko esangehlela mina. Ngangithandana nosisi oyithanda ukukhula kunami. Oyengishiya ngo-15 years. Usisi engangithandana naye uSithoko igama lakhe, ngahlangana naye eMaritzburg 2020. 15 years. Kwakwenze njani? Baba kuphe untanga? Ontanga babuye balekhe when it comes to finance. So Sithoko yena ubephila impilo right kakhulu. Sithoko na ube nemali bengekho into ashoda ngayo, drive imoto ezibizayo. Nami ngiphethe kahle engekho into engangishoda ngayo ngesikhathi ngithandana noSithoko. uSithoko na So bungazinqeni ukuvela naye ebantwini njengabantu abathanda naye. Uthi esikhathini esiningi besithi masifika isikhathi esiningi besispende ema-hotel mina naye. Oh, okay. Ekhaya kubo bengazi ukuthi uhlala nomndeni, so bengafuni ukusondela because nami bengekho proud phela hayi. Iminyaka ethanda ukuba miningi kancane. Oh, namahloni. Amahloni bewekhona wona. Ubephila impilo kanjani? Ubesebenza kuphi? uSithoko mina into angitshela yona wathi urun amabhizinisi thizeni kuyikona ukuthi nama ngizange ngibuze ukuthi inhloboni yamabhizinisi. Okay. Kodwa nje according to imoto ebezidriver nomuzi ade ahlala kuona. Bihlala yi-1? Ekhaya bengazi ukuthi uhlala nomndeni. Until I found out ukuthi uhlala yedwa. Oh, okay. Yes. Ube nabo abantwana? Ingane ube nayo eyodwa. Ngathi awunayisho? Ube naye eyodwa iyona lengane lena akagcina sethwala ngayo. Isigameko sami ukuthi ngafind out ukuthi uthwele ngengane yakhe ayizalayo. So nithandana isikhathi esingakanani ke naye? Saqala ukuhlangana kuqala unyaka but uthe mase uphela unyaka. Okay, since kade sithandana sihlangana ema-hotel isikhathi esiningi. Ngomhla ka-10 December sasiphuzile then what decide to sasihamba sekuyena endlini. Safika endlini waseyiphuze kakhulu walala yena. Ngasala mina around 1 kusene intatha. Ngezwe isikhalo sengane, isikhalo sibhlungu. Isikhalo esijulile. Kokwenzakalani? Mangisilandela lesikhalo ulela uSithoko. Mangisilandela lesikhalo ngilandela ngizala ngathi sikhona ngakhona siyasehla uyawehla umsindo. Endlini uhlala endlini enkulu uyedwa futhi ngalelo langa. Awucabanga mhlawumbe ukuthi into uyizwa wedwa le? Kanginalokho ngoba ngazama ukumvusa ngosuku lokuqala. Wangaphuzanga? Since wayephuzile mina ngangaphuzile. Yena wayephuzile. So uzwa nje lo msindo wena usobaba? Ngisopapa mina. Ngisopapa my sister. To the point ukuthi nami ngagcina sengitshela ukuthi mhlawumbe mina ohlanyayo. Ngivuke ngisaba ukumbuza ekseni. Ngosuku lokuqala. Waphinda futhi ngomhla 15 salala endlini yakhe. So okay. So wona waphinda lo msindo. Ngagcina still ngasabe ekseni ukumbuza ngaxoxela umngane wami masifika endlini. Lento le yenzeke ekuzeni ngokusa? Yenzeka ekseni yenzeka ngabo 1 2 3. Isikhalo senzeka pha entatha ngabo 1 2 3. Ngabo 4 5 so sekuthulekile. Kuthi kusa nje ngathi akwenzeka ngalutho. Manje kuphi la othi mawusondela ngakhona uye uyehla umsindo? Ikamera noma umsindo uqhamuka kulendle ekude kancane mangisondela ngakuyona ngivula kuyona uyehla phinde kube ngathi ukhala kwelinye isayidi mangisondela ngakhona uyehla umsindo. Yileyo nto engenza ukuthi ngisabe ngempela ukumbuza ngimconfront. Luckily ngaxoxela umngane wami okwabe uyena wangiconvince ukuthi asihambe siyobona umama womthandazi wehlala ngakubo. Savakashela umama womthandazi uyena wasitshela ukuthi uSithokona uthwele ngengane yakhe ayizalayo. Oqala ekuyona kuphela wena. Futhi ubephezulu kweplan ukuthi athwale ngami. Ubephezulu kweplan okungilimaza angazi ukuthi ngidlelani. Uba noshela omunye?
uyena kuyikona ukuthi-ke nami-ke labo sisi abathanda ukuba right ngiyayithandela ngakubona yabo leyo nje ngiyayithandela kulabo sisi abathanda ukuba right kancane. So mawuthola ukuthi naye uSithoko ubese inhlelweni zokuthi athole ngawe. So yini eyafika emqondweni njengoba nakwashelwa uyena? Into eyafika kuqala emqondweni ngaba nalokho nje ukuthi shuthi isikhathi lesonke ubengiyuza bezama ungisondeza. So mina ngundlovu yangena mfethu ngazama ngandlela zonke ukuthi hayi ngeke. Kumele ngikhulume naye eye on eye ngaqondana naye uSithoko. Ngaya kuyena saxabana ngalelo langa ngimbuza ngalento. Wayiphika kumasqala. Kwahamba isikhathi wagcina evuma wangibuza ukuthi ngiyafuna yini ukuyibona ngempela yini lento engithi ngifuna ukuyibona. Wakubuza? Wangibuza emehlweni futhi nami ngabe ngifisa ukuyibona. Yo. Wangivulela indlu khona indlu nje encane ngathi bathroom endlini yakhe kule big house ahlala kuyona. Wangivulela indlu encane ila ngabona khona ingane encane usakhona umzimba kodwa manje into yakhona ayibukeki my sister ngikwazi nokuyichaza. Ngaphuma lapho umqondo wami wagcina lapho ukubamba ngaphuma ngiqhasha endlini ngabaleka ngalendlela. Manje yena makuyilesi sikhathi lesi somsindo womntana okhalayo. Yena usukelele nje. Usukelela kezolutho. Uyabhema. Ngisho umnyakazisi umuntu ophuzayo behlezi sihlangana mina naye. Shuthi njalo mase yolala yena shuthi uhleze ephuzile ne. Yeah, isikhathi esiningi nje ube ephuza utshwala so. Akuve ukuthi mhlambe wayebalekela ukuze lo msindo ebusuku njalo ehleze ephuzile. Nami mangithi ngiyabheka kusho kona ukuthi inkinga zakhe bese zingaphezulu amandla akhe. Ngoba isikhathi esiningi nje bengathi umuntu othanda ubumnandi hleze ephuzile unemali yonke uya-afforda. So nami bengayiboni into wrong bengiba nalokho nje uthando ngoba uya-afforda uphila le mpilo ayifunayo. Kanti there is a big secret behind. Wena bengakaze luze uthola ukuthi uthando lweni seluneimpande sekujule kangako okungenze mhlawumbe ukuthi awusathanda ukuhlala naye nanoma ngabe kuthiwa ke usuzwe ini ngaye. Mina uyena umuntu obejule kakhulu ngami ngoba ngisuke ngihlezi nginalokho ukuthi I know ngine German hand ngiyakwazi ukuphatha umuntu. So yena indlela ebejule ngayo kumina bengangenzi ukuthi ngicabanga okunye bekunalokho nje ukuthi siyathandana futhi ngimconvincele siyazwana nalomuntu bengakucabanga okwrong bengiqamba manje bengimthemba uSithoko futhi ngimthanda. Manje usanaye? Angisekho naye ngithe mangiphuma ngalelo langa kuleyo ndlu ilanga lahlekelwa khona umqondo wami. Asolakala eSouth Beach ngomhla ka31 kuDisemba ngasengisele ngetrunk kuphela emzimbeni. Hayibo. Nakhona ngitholwa ingoba umngane wami walandela wabuyela kumama umthandazi. Ngoba ekhaya kuseSeastern Cape ngangibashila ekhaya bebengazilutho nje ukwenzeka eMaritzburg la bengihlala khona. So wena ugcina ukuzikhumbula kahle hle uphuma kule yandlu. Ngagcina ngiphuma kule yandlu ngoba nase South Beach la bethi bangilanda khona mina ngiphaphamese sengisekhaya sengixoxela. Kahle kahle sengichaza nami ukuthi engakwenza ukuthi ngagcina la. Yila ngasizwa umama kumthandazi owafika nomngane. So manje sola kwamgcina ngaleso sikhathi leso. uSithoko uzamile ukubuyela empilweni yami kodwa ubeseza indirect efona ngeinamba ezihlukene ezama ukungithusa. Kodwa ke ngoba bengulowo muntu onesibindi befuthi bengiza ngalokho ukuthi hayi angeke ngenze lutho ngiyazama ukubaleka eduze kwakhe futhi nginalelo themba lokuthi angeke ngiphinde ngihlangane naye iphinde ezophinde Asamfuni. angifuni lutho ehlangene noSithoko. Manje ikhona i-relationship okuyona? Ikhona i-relationship engikuyona kodwa Mangase azi ngayo azama ukunihlukanisa. Nginalelo themba lokuthi hey empilweni yami uyazi naye ukuthi umuntu ongadingeki futhi wagcine ka-accepta lokho. Ngoba ngazama ukumazisa ngandlela zonke ukuthi angimdingi empilweni yami. Kwaze kanzima. So yena uyifundile ke nje kusukela uhlangana naye kwaze kwafika egcineni. Mina bengizothanda ukuxwayisa abalaleli nababukeli ukuthi hey ngathi singawuhlonipha umcebo esingawazi ukuthi uze kanjani. Athi umuntu angalinda mhlawumbe kuze kufike isikhathi sakhe naye nokuthi ajahe umcebo omunye umuntu angawazi ukuthi uze kanjani. Ngoba manje indawo engayithola sengekuyona ngangacabanga ukuthi ngingayifica kuyona. Ngacela nje abantu uhlonipha abantu nanokuthi
bafethu asizame ukubheka ontanga yethu leke ngendala ingathi sithanda ukusixaka kancane. Sithanda ukubekeka. Hey nkulunkulu wami ngiyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga kakhulu namsisi wami, ngiyabonga kakhulu. Hey angazi, I just hope nizwile isixwayiso lapha ekhaya. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is der Black Life TV?